Story time. Nani ke Mgibeza spoke. Ngitshena ukuthi ulosi senjayela ukumgibeza mangise ngiyosebenza ekseni. Enjwa ungidlula ngimthatha lapho kokothandayo. Story time ngisuke ke ekhaya ngiyo make up omunye umshado wawusuka evuna uya kephi. I think wawuya kuDondo Nongoma. Angazwa uya kephi but ba umshado ongekwa Nongoma. They try ngasuka ekhaya ngo4. Okay, ngiyasuka ekhaya ngo4 ekseni. Ade kunile nje kodwa lingananga imvula enkulu bese liba nenkungu. Suke ekhaya ngiqhamukela ezitolo ngehlele ezantsi edanyeni. Qhubeke mangithi nje ngakho ukuthandayo kunomunye usenjwa umthatha ngo5 yabo. Njwa umthatha ngo5 akasebenzeli khona lapha kaNongoma usebenzela ophongolo. So njwa umthatha ngo5 ngimgibeze it's either ngimshiye emabhasini lapha kaNongoma aya ophongolo noma ehike lapha ngasesibhedlela eya ophongolo. Okay, ngimbone ngisakude ngitshethu yena bese ngisayi ngizofika ngimeduze kwakhe. Basi ngiyaxaya ukuthi ngoba manje uyoshaya phela u4. Lo sisufunani lana because nje umthatha ngo5 or past 5 ngimfice emile because ama taxi angasekhaya ungathola zona izimoto ezincane but awukwazi ukuthola itaxi ngo4 ekseni. Hayi ngithi mase ngifeduze kwakhe ngimbingelele sawubona sisunjani sengibonile manje ukuthi akusiyi. Unjani uyakephi kusena ngaka athi yena ngiyesikhaleni bese ngithi mina athi ngihambe nawe because mina ngiyo make up nami ngasedrobheni. Athi okay angene usisi akaphese lutho. Ay umethi umuntu esikhaleni it's either mhlawumbe emqashweni uzoyemsebenzini ko Shoprite yabona uvula u6 uvula ba because wawumhla 26 futhi. Ay ngimgibeze nje sixoxe yabo siyakhuluma nje bese ngimbuza amanye amantombazane engangifunda nawo ehigh school. Usisi akawazi. Hey bo. Okay bese ngimbuza enye ke intombazane okwakumele ngiyo make up ngomhla 27. Mina ngomhla 26 kumele ngiyo make up nomhla 27 okwawusuku olandela. Ngimbuza uyawazi lo muzi lo. Bese uyawazi umuzi kodwa ingane zakhona akazazi. Amantombazana akhona kawazi yabo akahlalanga khona kakhulu bese ngiyamunderstand because nami ngakithi angiwazi wonke umuntu kodwa imosi yabantu bengibazi ngoba bengidayisa esitolo sangasekhaya. Aye sihamba nje nogeli ngiyambuza nje imibuzo eminingi ngimbuza ngozoleka kunabantu basasifunda naso sigibela nawo Holy Cross ngayithi abozoleka ngiyabuza ikadazi ngabagcina bapho zoleka bapho bonke ngibuza ngabantu engibona ngazi ukuthi uage mate wabo nje ngimbuza ngabantu abaziyo. Abanye yasho siyazi ngiyabazi kodwa kade ngabagcina nami because nami kade bengabagcina yabo ngiyambuza nje sisabuzana sidlula nje ngasemachibini ixoxa ngomjolo uyangixoxela naye ngomjolo wakhe uyangixoxela like awikho nje into eyisign kumina ethi ispoke yabo lesi because nami ngiyadrive phela mina angithandi ukuthi mangidrive lokho ngiphenduka ngibukana nomuntu yabo because angifuni ukwenza ama mistake kanjalo especially mangihamba ugravel ayingathandi lokho ngiphenduka isikhanda lokho ngithi ngiphenduka isikhanda angiyithandi leyo nto leyo. Sihamba nje endleleni siyaxoxa hawu kumnandi siyahlekela nje ngiyabo ngidlala umaskandi ngiyamtshela ayibakhiphile abafana nawe uyaxoxa nje ugekela uyikhululeke egele uyayixoxela nje. Ayi mase sifika lapha ngamadlula nje kancane ngaseCrossini ngakamthanda zweshumi bese ethi yazi angisabona ukuthi ngizosala esikhaleni ngizokutshela ngihlisephi. Kokuqala lo sisi lo akasiphethe isikhwama phethe nje isikhwama nje sincane asiphethe isikhwama nje esikhulu ukukhombisa ukuthi okay uzofika shite emqashweni uphunqeda kuvakasha yabo into kanjalo. Khumbula phela ukuthi mina kokuthandayo nginama booking awu2 ngine booking ngomhla 27 ngine booking ngomhla 29 umemulo nomshado kuhlukene nje kanjalo. Ay before nje bese ngiyazi kunomuzi engufuna lapha kokuthandayo ukaMathi bathi ungasesihlahleni kukubo kwabanesi. I think okuthandayo imizi bahlukanisa njalo ngithi kuthiwa kukubo kwamanesi uyakwazi yini lapho ngazi ungitshela ukuthi lapha ngasesihlahleni umuzi wesingaki asho ukuthi ena uyakwazi ilo muzi opendwe kanje. Hayi ngempela lo muzi ayewusho ugele yiwo ngempela lo yamusi loyana. Hayi ugele asho nje ukuthi icela manje ngimhlise before esikhaleni ezwelisha lapho okungena lutho khona lapha na kungase kunento engathi yithanke elikhulu awukho umuzi osondele eduze kwalapha engangimehlisa khona. Hayi
ngimehlisa ugirl but ngibe nembuzo hayibo lo muntu owehla esigangeni ithanki leli lamanzi for sure after this tank idamu nje nje ngibe nemibuzo eminingi ayike ngifike kulomuzi lo engangizo makeup ngiba makeup ngempela the following day kumhla 27 ngiye kulomuzi lo kwale ntombazana asakayazi ngifike ngiyaxoxa nje ngiyamake-up oqala base ngimake-up anti wakhona ngithi mina yazi ade ngibeze omunye nje usisi okanje uthe uyazi like apha sakabazi usisi bakhona avele ahleke uanti athi we useqalileke ngithi mina hayibo uthi uqalile kanjani ethi uqalile ngithi ubani athi leyo ntombazane ayisho ngegama ngithi mina uyena nje obukeka kanje athi wo kade nje ashona nengane like vele azimazi kade nje ashona nengane vele za like azimazi ngithi mina usho kanjani uthi hawa kona oqala especially athanda uhakha imoto ezincane akawagibela amatekisi ithi uzomhakha ngabo 11 uzohakha ngo 11 ebusuku ngabo 10 uyathanda ukuhakha ngalezo khathi lezo noma ekseni kakhulu uyabonakala even nabantu bendawo babejwayela ukumbona esanda kushona bese ngiyabuza noyifunda athi ayiwashona nje asesemncane I think washona efunda grade 10 grade 11 wagula akabanga engozini yemonto and washonela kulesi stage wena omthathe kuso washonela esiteshini eBarreni babe ngambonanga ukuthi useshonile but kwathi mase kufika iambulance izompick up kwathiwa ukuthi vele useshonile kusho kulomgwaqo ongena lapho washonela lapho ugeli ngibe nokuthi but ayibingekho into ebebonisa ispoke wasaba akekho obonayo ukuthi ispoke sizwa ngabantu masebexoxa o abantu bakhona lapha endaweni bethi hayibo usibani usabonakala and nomuzi wakubo awusekho wathutha mina bese ngiyabuza phela ayikho into ingenzakala ukuthi ugela landwe lapha yana bathi awusekwazanya nje kwahluleka ehlupha ngisho khona kubo ephihliza izinto ugeli lo ake xoxa nje pereza nami emotweni engitshena nangomjolo wakhe shuthi wayengitshena nge-high school sweetheart yakhe ayishiyayo ugeli lo engamthathayo so nje guys nami ngezwe ngo-anti wale ntombazane ngangiyo-makeup khona sengimake-up yena ngimxoxisa hayibo ngibeka kanje izolo ngigibeze umuntu eyintatha wathi wahleka nje ngehlala ukuthi akasekho lo muntu emhlabeni washona ebehlupha kakhulu before eminyakeni emdlulile nje wayehlupha kakhulu uthi bengazi ukuthi usebuyile cha wayehlupha ehike yakha ngisho ama truck aya ngapho ukhukhu ehike imoto ehike nje ugeli so nje ngezwe lapho nje ukuthi hayi bandla she's no more